Nginibingelele babukeli bami boMzansi Podcast. Njengoba ningazi igama nguMzwandile Ngwamsani. Eyi, lana-ke ngize ngolunye udaba la. Sibhalelwe umamkhokheli. Umamkhokheli uthi uMangema ucele ukuba sizomlungisela udaba la. Udaba lakhe la engathi umfundisi bewumfundisi ebandleni. Manje umfundisi engathi-ke useliyekile ibandla. Kodwa-ke manje omama bebandla nekomiti liy'mele engathi belicela umfundisi ukuthi abuyise izinto ayey'thengelwe yibandla. Engathi la kunomuzi, kunemoto ayey'thengelwe yibandla. Manje engathi umfundisi hhayi uyafa impela ukubuyisa. Kodwa-ke ngeke ngande ngenkulumo, ake sibheke yena uMangema, siluze udaba lakhe, sibone ukuthi lusibekaphi. Cela ningilandele. Babukeli bami, njengoba ngishilo ukuthi soke sicele ukuthi sibheke yena uMangema. Sengifikile-ke kuyena la uMangema, umama webandla. Niyabinga mama. Siyaphila. Umzwandile lo, uMzansi Podcast. Sizwile ukuthi usibhalelile, besicela ukubuza ukuthi uma kodwa njengoba sibize la ekhaya, ngabe usibizeleni? Ya, ngoba buseke wachaza sinenkinga umfundisi wethu besifunza kuyena useshiyile ibandla ngoba thina siyabantu abasindisiwe. Seshiyile ibandla sesizathiwa seqhubeka ngezinto zesiZulu. So manje siney'nkalo bake bathuma mina-ke njengomkhokheli, mina nguMangema. Bathuma mina njengomkhokheli ukuthi angike ngiyobakhulumela naye ekutheni bacela ukuthi enene abuyise izinto lezi oyisethengele zona yibandla, engangonomuzi wakhelwe yibandla, imoto le ahamba ngayo eyebandla. Ukuze aqhubeke-ke ney'nto zakhe nathi sibone ukuthi senze njani siyibandla. Eyi, babukeli, ngicabanga ukuthi niyalizwa udaba laMangema. Uma ucabanga uMangema simfica khona ekhaya. Yebo, sizomfica. Yebo. Kodwa mama siqalile, yena umfundisi-ke uwumuntu onjani kodwa lo muntu esiye kuyena? Ubesesihola isikhathi esingakanani mhlawumbe ibandla-ke nje? Hhayi, unesikhathi eside kakhulu ngoba ngiqale nje mina Sunday school bekuvese kuwuyena. Ngithi nje ulawo 20 years manje. Asimazeli okubi, asazi ukuthi ikephi inkinga ngoba esevele wasisilaqaza nje kanjalo waqhubeka ney'nto zesiZulu. Ngiyacabanga ukuthi uyena ozokwazi ukusichazela ukuthi yini enyenza ukuthi avele asilaqaze kanjalo aqhubeke nezinto zesiZulu ekubeni azi enkonzweni asihambisani nazo thina. Kodwa ayena umuntu wokwanukwa mhlambe ngenkohlakalo noma mhlambe kuyaqala ukuthi enze iphutha umfundisi. Hhayi, kuyaqala ngoba nakhona kube isikhathi eside ukuthi sikuzwe lokho. Ngoba sasiyahlangana-ke siyibhodi, waphuma mina ukuthi ngize ngizokhuluma naye. Ngiyakuzwa. Hhayi mama, ngicabanga ukuthi ake simbheke umfundisi sike sizwe isayidi lakhe. Hhayi, Cela nisilandele babukeli, siyobheka umfundisi ngaphakathi sizwe ukuthi usiphathelani. Thandwa zami zoMzansi Podcast, sesingenile-ke la ngaphakathi ekhaya. Siyayifica inciko kaNkulunkulu Mgcotshwa. Sihamba noma umkhokheli la. Mgcotshwa kaNkulunkulu. Yebo. Uyaphila ncike yami? Sikhona. Hhayi, ngumzondile mina Ngwamsani Sibongo, uMajoka. Umbatha baba. Ngiyabonga baba. Ngihamba noma umkhokheli la, ngicathi uyamazi mamkhokheli. Ngiyamazi. Uyamazi. Hhayi, siyabonga ncike yami. Mamkhokheli. Hhayi, sesifike kuyena umgcotshwa kaNkulunkulu. Mamkhokheli ngicela silibeke udaba kubaba umfundisi esize ngayo. Baba umfundisi, ngoba ngize la kuwena ngibhalele la kaMzansi, ngacela ukuthi bangiphelezele ngize la kuwena. Ngizokhuluma mayelana nebandla. Wena unesikhathi eside ulapha ebandleni lethu, kuyabe manje asisakuboni, mase siyezwa kuthiwa usulandela izinto zesintu. Ekubeni uyazi thina ukuthi siyinkonzo esindisiwe silandela izinto zesintu. So manje sike sahlangana-ke siyibandla, siyayixoxa leyo nto kwase kuthiwa kuphume mina njengomphathi webandla, aphume mina ngizokhulumisana nawe ekutheni wena uyazi imoto lo ohamba ngayo eyebandla, umuzi wawakhelwa yibandla. Kodwa manje ngoba usushiye ibandla, sicela ukuthi lezo zinto zibuyele ngasebandleni.
ukuze uqhubekeke nento zakho ozenzayo. Mama Mkhokheli, mina ngizokhuluma nje engikwaziyo. Ibandla alingisizanga ngalutho, imoto ngayithengela, umuzi ngazakhela umuzi. Ukuqhamuka ukuthi khona kuqhamuka ebandleni angikwazi lokho, yabo. Njengoba nje ufika namakhamera manje angiyazi lento oyishoyo. Funa ngabe angikho nala ngibhizi kabi ngoba ngiyekiswa ukugula nakhona esinkonzweni, hhayi ngoba ngiyekile inkonzo. Ngisekhona enkonzweni kodwa kukhona la ngisayisiza khona. Kodwa-ke baba, ngiyathuka ngabe uthi wayithengela. Wazi kahle mesinikela thina zinyanga zonke sikondla Yebo. imoto, wazi kahle ukuthi uthengelwe yibandla. Uyazi nalesi sikhathi sawathengelwa ngaso le moto ohamba ngaso ibandla, umuzi wazi ukuthi wakhiwe ibandla. Wena unezinto ey'ningi kabi ozenzela ibandla, asibalanga-ke iy'nto ey'ningi, sibala kona lokhu esikudingayo njengamanje umuzi okufanele usuke kuwona ngoba ungaphansi kwebandla, imoto ngoba ingaphansi emalini yebandla iyadingeka. Ngeke ngivele ngikhulume into engekho. Lento engiyikhuluma siqale sahlala phansi siyibhodi sayikhuluma. Nawe uyakwazi nje lokho, usungaphika nje ngendlela ophika ngayo, kodwa uyakwazi lokho ukuthi wena izinto ey'ningi buzenzelwa yibandla. Eyi, baba Mfundisi, Mcotshwa, eyi, ngicabanga ukuthi uyamuzwa umama Mkhokheli la. Ya, ngizwa kahle. Nawe ngikuzwile bamfundisi, inkulumo yakho yokuqala nje uphikile okushiwo umama Mfundisi, Yebo. okushiwo umama Mkhokheli, Yebo. uyakuphika. Umuzi ohlala kuwona manje iwona lo muzi akhuluma ngawo umama Mkhokheli? Yebo, ayiwona umuzi, iwona engihlala kuwona impela. Awukwazi ukuthi wathengwa ibandla? Hhayi, manje emalini zami. Ubusebenza Mfundisi? Yebo, ngike ngasebenza. Uke wasebenza? Yebo. Mhlawumbe isikhathi singakanani Mfundisi? Hhayi, mhlawumbe iphelile 15 years. So ngase ngiba ngibuyele enkonzweni, ngabhekana nenkonzo-ke kuphela. Nakhona nje lapho beqhamuka nje umama Mfundisi, kona kahle angishiyile enkonzweni, ngisekhona enkonzweni, kuseyinkinga nje esangibambile ngaphatheki kahle. Wababikela Mfundisi? Yeah, ngababikela, uyazi mama, ngababikela Wabikela mama? enkonzweni. Angizange ngivane Asikwazi nginyamalale. ngoba ngisho ngithi sizwa ngoba sesizwa ngabantu emaceleni, ngoba uyazi ngithi izinto zesintu thina sihambisani nazo enkonzweni yethu. Avanga sizwa ngoba sesizwa ngaphandle futhi sesiyabona senesikhathi eside. Mama, yini nithi umfundisi wazi izinto zesintu? Yini la yenzile nize nithi usenza izinto zesintu? Yini la yenzile? Wabonakala enyangeni, kwabonakala kwakhe kunesiphithiphithi, kuney'mbuzi. Uyazi thina enkonzweni yethu asilichithi igazi, impepho nje ayishiswa, kodwa wabonakala kwenziwa eyenza yena leyo nto. Uhleze yena esishumayeza ngazo lezo zinto, kodwa yena uyazenza ngalo. Uthe ngabe sebonakele ukuthi ubonakele, wavele wahoxa esontweni. Nokuthi elekethi umuzi wayithengela, ubaba umfundisi emsebenzini ungene la esontweni evese sewaphela umsebenzi. Simenzela lezi zinto nje siyibandla ngoba engesenamali. Ngiyaxakeka manje ngabe sethi uyithengela imoto uzakhela umuzi. Kodwa nje lo muthi nasithatha ngokuthi nje kuyindlu yasesontweni cause wenzelwe yithina siyibandla, kodwa uhleli kona uqhubeka nezinto zesintu. Nceko, Nceko yami, Yeah, baba. naku kuvele okunye la Nceko yami, ukuthi wena Nceko umsebenzi into ekade yaphela Nceko. Wakhelwe nje usonte nje ubungasasebenzi. Manje lo 15 years othi wena ubusebenza. Naku kuyavela la kumama Mkhokheli ukuthi engathi inkulumo engekho le. Uthola ukuphoxeka mfundisi mase ngingenela ekhaya ngwangaze engizokuthola kuwena kuyiqiniso lonke. Yebo. Mase ngithola ngingekona. Angazi ukuthi ngikubheke kanjani mfundisi. Angazi noma ukuthi ngisothi mhlambe ngibakweletani abantu besonto, angazi ukuthi ngibakweleta ini. Imoto yathengwa yinini? Yebo, thengwa yithina. Umuzwa wakhiwa yini? Ubufakazi balokhu nabo? Yebo, sinabo. Mfundisi, wazakhela umuzi? Ngazakhela baba. Ubufakazi balokhu bukhona? Bukhona. Nemoto ayithengela? Ngayithengela futhi imoto. Imali yakephi? Imali ibikhishwa uba? Ya, kulanikela ibandla, ikhona imali yasebandleni, angiyidlile mina imali yasebandleni. Imali yebandla iseceleni ikhona.
Phela thina Ngoba sasikunikekele nginesikhwama. ukuthi ube nomuzi, Yebo, sikunikekele ukuthi ube nemoto ukuze ukwazi ukuhambela namanye amalunga, ukuthi ube nomuzi, ube nemoto. yebo, Thina sazi ukuthi ngemali esikunikela yona wenza lezo zinto lezo. Wengabe uthi ikhona ngoba kahle kahle thina sikudingayo iwona lo muzi ukuthi uphume kuwona uyoqhubeka ney'nto zakho ozenzayo ngaphandle. Kuze kungene omunye Yebo, ukuze umfundisi. kungene ukuze sikwazi nathi ukufaka omunye umfundisi. Imoto uyibuyisele ngakuthina Kodwa sikwazi uthi phinde futhi akahambile. siqhubeke ngeke phela mix ngiyafika izinto zesintu uyalazi yena uyasesontweni ukuthi kunjani. Uyayazi imithetho yasesontweni. Uyena futhi osifundisayo, uyena uma lapha epulpiti asifundise ngemithetho yebandla. Mangabe yena sephumile senza izinto zesintu akaqhubeke nazo izinto ngoba avange futhi aze asichazele. Ngiyamangala ngabe ethi manje wakubika lokho. Wengeke aze ayibike into ekanjalo kuthina. Ngoba uyazi ukuthi ayihambisani vede nebandla. Sithunywa sikaJehova. Baba, yebo, ayi uthe baba ubufakazi unabo. yebo. Ibuphi lobufakazi ongikhombisa bona mangithi awungikhombisa ubufakazi bokuthi umuzi wayithengela nemoto? Hhayi angikuphethe njengamanje ngoba nami ngivele naqhamuka nje nangizuma. Ibuphi ubufakazi onabo baba? Ngiyakuzwa ukuthi awuphethe, ibuphi kodwa? Ukuthi phela ngaphunyelwa iy'mali zasemsebenzini ngazakhela umuzi. Ngayithengela futhi imoto. Cotsha. Futhi thina le simnikelela yona sithi hamba uyothenga umuzi, thenga nemoto sithi ikhona. Ya angisho njalo ukuthi ikhona ngoba phela imali yebandla iyabekwa. Khona esikhwameni sasebandla. Futhi iyona-ke Ayihlangani. kumele ibuyeke eyomuzi neyemoto ngoba thina sasazi ukuthi uthengile umuzi, uthengile imoto. Futhi iyona kufuna ibuyeke, ibuyele ebandleni. Hayi, Hhayi ngiyakuzwa-ke. ngiyabonga Mcotsho wayilungisa inkulumo. Yebo. Mcotsho, imali ekhona kushuthi mhlawumbe mangazi nje ungenzele i-example, imali yebandla ekhona emalini. Eyi ngeke ngikwazi ukuthi ngiyibize ngegama kodwa nje ikhona yona imali yebandla ibekiwe. Yanele umuzi nemoto. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka nalokho. Hayi. Baba umfundisi phela kumele wazi ngoba thina siyayazi imali esinikelele yona. Yebo. Nawe ufuna uyazi ukuthi iyimalini leyo mali leyo. Ngeke ubeke phela imali ungayazi ukuthi imalini. Nokuthi isebhenki noma isekhaya. Hhayi shuthi-ke lokho singakulungisa ngoba vele ngisazoba khona nasebandleni. Hhayi ukuthi ngizobe ngingekho ebandleni shuthi ngofika ngiveze khona ebandleni ngihlangene nabazalwane. Ngiveze futhi ukuthi imalini. Kushuthi inceke abazalwane abakulindi. Yebo, Uyabuya ebandleni. yebo ngizoba khona ebandleni. Mcotsho kaNkulunkulu, ake usichazele la ngoba achaza abazalwane bethu hhayi uyabonakala impela. Uhlaba, uhamba inyanga. Awusichazele ngabe kukhona lokho. Hhayi angikwazi lokho. Shuthi akukaze kuhlatshwe Hhayi kodwa. angikwazi, angikwazi. Angikwazi ukuthi ukuthathaphi umama. Angikwazi nje lokho. Okay-ke baba, ngabe kuthi awukwazi lokho. Kade wena yini lekuhlehlisa esontweni? Bekuthi akubona lokhu Ngabe uyabona ibandla likwaziyo. ney'phandla mhlawumbe ngifake ney'phandla la. Niyazi Ukuba ukuthi nenze ngisebenzisa njani into ukuthi ey'njalo. niyifakaphi iy'phandla. Ngeke phela vele kushiwo into nje umfundisi usenze u-1 no-2. Ekubeni umfundisi futhi siphinde singabusambone ebandleni. Akasibikeleli lutho thina sabazalwane. Eyi, Mcotsho kaNkulunkulu, ngicabanga ukuthi uyakwazi lokho njengoba sihleli la. Yebo, La kunabantu ababukayo, yebo, nawe emphakathini uyaziwa. yebo. Sengabe-ke iphutha elikhulu uma kuwukuthi inkulumo oyikhuluma manje akuyona. Yebo, Uyangizwa baba mfundisi? angizwa kahle. Ngoba umama uyakusho konke akushoyo, nawe uyakusho, uyavuma futhi ukuthi ibandla belikunikelela imali ikhona. Yebo, Uthe ngeke ukwazi ukuyidalula ukuthi imalini, yebo, kodwa imali ikhona yebo. eyanele umuzi Ngicathi kungenzeka. neyanele imoto. Yebo. Kodwa okweyinyanga nje nokuhlaba Awukwazi. angikwazi. Wena mama-ke kuyo yonke-ke le nkulumo-ke uyizwile noma nawe into oyibonile? Okay, ngoba ngithi sekunesikhathi umfundisi Nyabona. engasahlangani nathi. So silokho siyibuza ukuthi ngabe kwenzekeni. Kuyabe sesiyezwa ngabanye bamalungu ukuthi hhayi ubaba umfundisi ubonakaliye eya enyangeni thizeni. Kuzosho futhi umuntu ongahambisani nenkonzo yethu ukuthi umfundisi wena ubonakale eyongena enyangeni. Kapa umfundisi bekade kunomcimbi othize. Siyahlanganisa-ke, asisho ukuthi siyibonele thina. Kodwa-ke
ukuhlanganisa ukuthi napa abantu bayayichaza indaba, naye umfundisi futhi asisambone enkonzweni, suthi leyo nto iyiyona. Umfundisi bengasayibambi ngisho iy'ngcingo zethu, yabo ngoba ngila nje ubengazi naye ethuka. Ngoba phela akasayibambi ngisho iy'ngcingo zethu, ayisekho nje into esiyibika kubaba umfundisi. Ngiyamangala ngabethi futhi usazobuyela ebandleni, akahambile ebandleni. Akayibambi iy'ngcingo zethu, uyazi thina siyikomiti. Uma ngabe ngifona nje uyazi ukuthi kusuke kunodaba oluthize ngifuna ukulikhuluma naye. Kodwa ubaba umfundisi akayibambi iy'ngcingo. Okukhombisa ukuthi vele uwumuntu ose-out ebandleni. Yingakho kufuna abuyise izinto zebandla. Gotcha. Gotcha. Ngiyakuzwa akakushoyo umama webandla. Into zebandla ngicathi zizobuyela, kodwa-ke ngicabanga ukuthi kuyofuneka kuqale ngifike khona enkonzweni ngikhulume nabazalwane bephelele. Yebo. Hhayi, Gotcha, cabanga ukuthi akukho okuphikisile la. Yebo. Mhlampe esontweni-ke bangakulindela nini? Hhayi kulona nje leli viki ngizobe ngikhona. Zonke nje ley'nsuku ngizovela ngizobe ngikhona. Mama, iyayikhuluma le nceko, iyachaza. Ngiyamuzwa ubaba echaza ukuthi uzovela esontweni. Manje sengifuna ukwazi ukuthi ukuvela kwakhe yingoba esezobuyisa izinto noma ukuvela kwakhe kuphinde futhi azibuyisele yini kuthini. Gotcha. Umama unombuzo la ukuthi njengoba-ke uthi uyeza esontweni, Yebo. into ozobuyizela yini? Ubuyela enkonzweni noma uzobuyisa imali yendlu nemali yemoto lo othi ikhona? Ngicabanga ukuthi phela ngizoqhubeka nenkonzo mina njengoba kade ngivele ngiliphethe ibandla. Angazi-ke okunye kodwa mhlampe lokho uma ukuthi bayadinga-ke leyo nto leyo iy'mali lezo futhi bangayithola-ke. Kodwa-ke angiyekile enkonzweni, ngikhona enkonzweni, ngizobe ngikhona kusuka manje zonke iy'nsuku. Hhayi ngiyakuzwa baba, kodwa egameni ukuthi uzoqhubeka nenkonzo uzobe umphathi, akusakwazi ukuthi ungabe umphathi unezinto ezinye ozenze eceleni. Uyazi thina ukuthi sikholwa ngobumsulwa. Awusakwazi ukuthi ungaqhubeka futhi uzobe umphathi, sisazohlala phansi siyikomiti sidingade udaba lakho. Nokuthi-ke funa ukuthi mase uza enkonzweni ube suwazi ukuthi imali iyimalini ngoba thina siyazi sibhale phansi. Imali esasinikelela yona ukuthi uthenge umuzi, uthenge imoto. Nawe ufuna ufike suwazi ngoba uthe imali ikhona. Lona engilithula manje ukuthi uthe wena kukhona imali, umuzi uyithengele ngemali yakho, nemoto uyithengele ngemali yakho. Imali ikhona uzoyibuyisela ebandleni. Bewusakwazi futhi ukuthi uqhubeke ube ubaba umfundisi ekubeni unezinto ozenza emaceleni. Baba umfundisi, mina ngisakubiza ngobaba umfundisi. Yebo. Ngoba uthi uyabuya esontweni. Angifuni ukuze kufike ekutheni ngize ngiveze lokho engikwaziyo mina ngawo. Wena ngoba ungaphumeli obala usho ukuthi yini uthi ugula. Yebo. Uphuma kwakhe esontweni. Mina kuney'ndaba ey'ngane engizaziyo ozenzile ebandleni. Angithi uyayazi into oyenzile ebandleni ukuze kube uyadistensa nje. Sikhulume nje. Gotcha. Nawumbuzo. Singakafiki ebandleni. Uthi umbuzo Mcotshwa, angithi uyakwazi wena into oyenzile ebandleni ekukhiphile, hhayi ukuthi ubugula. Angaze akhiphe amaqiniso, uyayazi wena into oyenze ebandleni. Ngizothi angazi umama ukuthi ukhuluma ngani. Nciko. Baba umfundisi, awukhulisanga wena ingane yakamama uSikhakhane? Ayikona into ekuhlehlisayo le esontweni ngoba sugijima ey'ntweni zesizulu nje. Ngitshela uma ngabe ukuphika lokho ngoba manje ngisakhuluma nawe. Hhayi angikwazi lokho mama. Angikwazi lokho. Ukuthi kuqhamukaphi angiyazi nje. Akuyona nje leyo ndaba nje ayilona nje iqiniso. Wena uyazi le ndaba. Ngiyazi ayihlangani nje nami. Kodwa manje ingabe sesibaningi angithi uzobe usuyazi indaba ngoba phela iyaziwa ebandleni. Angifuni uze ufike ngale ngcono uqale uzivumele la kumina. Nokuthi baba umfundisi ngiyazi mina ukuthi imali ayikho imali othi unayo. Ngoba manje ngase ngithi i-transfer kwi-akhawunti yami. Leyo mali ingayinkinga ngoba ngiyazi ukuthi ayikho imali othi unayo. Okokuqala nje mama, ngisathi ninikela angithi vele nani ngithengela umuzi. Futhi nayo imoto nani ngithengela mina imoto yami.
So manje ngizokubuyisa kanjani lokho ngoba kwakuyisipho sabazalwane bebandla. Into eyenza ukuthi phela uyibuyise awusekho kuthini. Usuphumile kuthini? Phela thina besikuthengela ngoba nakhu ubokuthini, ubumholi wethu. So manje sothi sibongani kuwena usungasekho kuthini. Asisaphethe phela usiphethe asinangisho umuntu osiphethe manje sifuna ukubeka omunye umgcojo. Ingakho sithi buyiso kwebandla. Kodwa nanimtshelile umfundisi ukuthi njengoba sikuthengela umuzi, sikuthengela nemoto, mhla ushiya soyicela into zethu. Hayi sike singakwenzi-ke lokho. Asimtsheli ubaba umfundisi Umgomo ngoba wesonto. sisuke singamtsheli, sisuke singazi ukuthi izophinde futhi asishiye. Ngendlela nje bengimthemba ngayo mina ubaba umfundisi noma ngisho ukuthi ngikhulele laphaya suka ngiku-Sunday school. Kwasikhundla engikusona nje ngabekwa uyena. Mfundisi, eyokukhulelisa ingane uyayazi? Hayi angiyazi. Akukho okwaziyo Qala nje mfundisi. ukuthi ngiqala ngisho ukuyizwa lokho. Akukho okwaziyo mfundisi. Hayi akukho engikwazi. Eyi, Ngiyaqala nqa ukuyizwa lo ndaba. kodwa-ke Ihlazo nje elikhulu kabi lelo ukuthi ngakhulelisa ingane nginonkosikazi. Hayi, kunzima. Nceko, imali ikhona? Hayi mina ngithi ayikho imali abazoyithola ngoba ngazi ukuthi nje Ibivele ingekho mfundisi. imali yaba yisipho sebandla. Hayi, mama. Ngoba usuthi baba umfundisi ayikho imali esizoyithola. Usho ukuthini ngoba phela wena kade usho ukuthi imali ikhona. Kahle kahle bengazokhuluma ngemali la. Into ebengiyidinga besidinga siyibandla umuzi esakuthengela wona nemoto. Kwawuwena othini imoto nomuzi wasithengela ngemali yakho. So imali obunikelelwa yona ubuyibeka. Yini-ke manje inkinga ukuthi uyibuyisele kuthina? Ngoba phela buyibeka imali yethu angithi ngoba phela ithina besinikela. Yini-ke siyinkinga ukuthi uyibuyisele kuthina-ke leyo mali. Ngoba phela mina ngabe sengihambile bengifike ebandleni ngifike ngisho ukuthi hayi ubaba umfundisi uthe nako wazenzela ngemali yakhe le thina besinikela ubeyibeka uzoyibuyisa. Manje futhi sesiyashintsha isitori. Umuzi lona ethi nawuthenga, benithengela umfundisi. Wawubhalwa ngaphansi kwabani nemoto? Ngaphansi kwakhe. Ukuze sasithengela yena njengomfundisi wethu. Kushuthi uyena wayikhokhela, wakhokha, kwabhalwa yena, izinto zibiza yena. Hey, Nceko. Mama, wenziwa njani masekusha? Yena akenze nje ubulungiswa njengoba umfundisi. Okukhombisa ukuthi ubaba umfundisi akenze nje ubulungiswa. Abuyisa into zebandla. Abuyisa into zebandla. Ngoba uyakwazi nje ukuthi iyisono leyo nto ukuthi ungasebenzisa into yebandla ngodlame, futhi asithi udlame phela. Ngizokhuluma nje iqiniso. Okwemicimbi ngizosho ukuthi kwenzeka but kodwa akuhlangene nami ngokuhlangene mayelana ney'ngane zami yabo khona iy'ngane zami ezayihlangene kodwa ukuthi ngihlangene nakho mina kwenzeka khona kwakungeke futhi kwenzeke kwelinye icele ngoba phela kufanele kwenzekele ekhaya yabo. So okwemali ngicathi ngizokuletha lokho lowo ngxenye le eyanginika lona ibandla ukuze kuqhubeke kuzwaneke. Angazi okomuzi angiboni ukuthi kuzokwazi ukwenza ngoba phela ngahlala nokwemoto imoto yami ibiza mina ukuthi ngizoyibuyisela kanjani ebandleni angiboni kodwa okwemali ngingazama ukuthi lokhu ngikulungise lokho. Uveze lokho ukuveza kancane kancane ukuze bakwazi ukuthi nabahlele bekhululekile kubuye imali yebandla. Mawuthi liyangichitha-ke esikhundleni lingichithe ibandla kulungile ngeke nginqabe-ke kuphuma-ke lokhuza esikhundleni kulungile. Mawukuthi besangidinga abanye basangidinga kulungile ngizoqhubeka nokuba umfundisi. Wena usasithanda isikhundla? Yebo, ngisalithanda nje ibandla kakhulu. Mama, uyachaza ubaba umfundisi la. Uthi ubaba umfundisi uzozama imali ukuyibuyisa kancane kancane. Umuzi akanayo indawo ubandla athi angahlala kuyona. Ubecela nithi ukunicuphisa. Nemoto ukuthi ibiza yena. Yena azozama ukwenza ukuthi mhlambe aloku ekhokha kancane kancane ebandleni. Sesho mhlambe inkulumo esingabuyela ebandleni. Usukwasho umfundisi usathanda ukusonta uzobuyisa umuzi kancane kancane.
imali umuzi ngakwazi ukuphuma ngoba ukhule ehlala khona. Hhayi, ngiyakuzwa bangumfundisi. Hhayi, kona sili nawe. Phela nje besifuna ukulungiswa. Ngiyajabula futhi ukuthi ugcina uvumile lezi zinto esizizwayo ngabantu. Futhi ngoba sabazalwane, usangafika nasesontweni kuxoxiswane ngoba phela into eyenza ukuthi ngize ngibhalele la ingoba wena besingasakutholi. So uma ngabe ukuthi uzofika esontweni kuzobe sekuyaxoxiswana-ke ukuthi kwenzeka kanjani nokuthi hlampe nesikhundla sakho kwenzeka kanjani ngaso. Ngiyabonga kakhulu. Cotho. Babukeli bami abathandekayo. Ngicabanga ukuthi sesifike ekugcineni kodaba lalaba bomfundisi. Umgcoco kaNkulunkulu uyavuma ukuthi hhayi uzoyibuyisa imali yebandla kancane kancane ngoba umfundisi angithi uthe khona la sutohoza khona. Ya khona la ngizame khona. Ya, hhayi uthi uba umfundisi uzoyibuyisa kancane ibandla noma umkhokheli uzokabuyela ebandleni nenkulumo egcwele afike abachazele ukuthi umfundisi uzoyibuyisa imali. Babukeli bami boMzansi podcast sesifike emaphethelweni lodaba laba bomfundisi osijabulayo ukuthi umama uzohamba ejabulile ayobeka kahle udaba esontweni ukuthi uba umfundisi akukho akuphikayo uzokubuyisa imali yebandla. Usathanda ukusonta ubaba umfundisi. Kodwa-ke isikhundla engathi nithi ngeke kusalo. Hayi, mbuyiseleni umgcotsho kwelunge kangaka kodwa. Hawu. Hayi, babukeli bami ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga.